basala bengenamakhaya manje sebephelelwa nayithemba. Imindeni ehlala kulezi ndawo zokukhoselisa abasinda ezikhukhuleni ithi abasenakudla futhi abasenawo namanzi. Bathi isimo sempilo sinzima kakhulu lapha. uSiphesihle Sithole uthi ukuhlala lapha nezingane zakhe eziyisithupha kuwumthwalo onzima emahlombe. Amanzi asinawo, ama-toilets abawasawa clean, nokudla sisakutholi, so kunzima. Kuzobe namhlanje akaze kubuye ngisho oyi1 nje ezositshela ukuthi kuqhubekani, asihleli nje sihlelo obala nje asazi ukuthi kwenzakalani. Umholi womphakathi uthi uhlelo lokuhlaliswa kwabantu abakhahlamezwa izikhukhula lwenziwa ngezigaba ezithile. Bangitshela ukuthi kuzothi kuphela inyanga lama families awu4 azobe esesukile. Uhulumeni uthi bambalwa kakhulu manje abantu abasele ezindaweni zokukhoseliswa. Ngempela sonto edlule kuvalwe lezi ndawo ezine. Mlondi Radebe, SABC News, eNanda.